It is what it is, man. It's your boy Floyd Marimba, aka Floyd Devote, and I'm back with another loyalty check video again, man. So today we're gonna be doing a loyalty check among best friends, just to check whether they're loyal to each other or not. But let's hope they're loyal to each other. They say loyalty is the right, but today we're gonna find out. If you've been subscribed to this channel, please do so. Don't forget to like, comment, and share the video. Without any further ado, Asibange. Hola? Yeah. Hola. Nandi posa? Awe? Yeah, sure. Nandi? Next time nenzanga lutho bafika nenzanga. Igama lami mina nguFloyd, I'm from Virginia Network. Hamba ngibuza amafi question kanje. Shoni yabangani? From Fantuka. From Fantuka. Kubani igama brother? Undam. Nangu Steven Sikani. Steven Sikani bengicela ungena kayiba mfethu. Awe. So nesikhathi esingakanani yabangani? Sekudala. Sekudala mama 12 years ne? 12. Yeah, somewhere 12, 15. Yeah, 15. Oh, which means from primary. Primary. Yeah, I think primary. Yeah. Mara ukuthi bese sikelezi different. Yeah, mara nonke. 100%. So yini uthandayo ngomacala kayi? Le like manginayo like i-grand le umuntu o-grand. Yeah. Ngithola ayina into ezipha ngithola manginale rank grand. Manginalena kuyalafa. Yeah. Manginalena kuyahlekwa kubheda kunanto ezipha. Yeah, wena uthandani macala? Hayi leyo macala wamfelefele kudala sisonke ngithola. Yeah. Angana next yangibhekela. Sibhema sonke izolo abokwayi ngithola. Nabantwana. Ngiyabona inibhema yini? Yeah, lisachitha ukushayitha. Anibhemi nomunye umuntu. 2 men drive pay. Yeah. So macala wakhe yamthemba. Yeah, obvious. Kanjani ungathemba macala. Wena uyayithemba leyo thuvana. Obvious. Yebo, into engitsho. Mara ngiyamthemba nyana ngithola. So into engitsho. In a scale of 1 to 10 mthemba kanani? Obvious yazi but ungathemba umuntu ngale ndlela 8. Yeah. Mkayabo ma 8. Oh, ithunyana itrust yamthembi ka. Hayi, ithunyana le ukuthi kancane ngithembi kancane. Wena umgaye ngakhe macala kayi? Ngamgana yini wathisi? 9 shayisa amakhamera. Ngamgana 9. 9. Why 9? Obvious angeke umuntu umthembe 100% for mina iphili mfethu. Yeah. 100% ayikho. Angakubhayizisa. Yeah. That's why bathi 99.9 not 100. Ayiphelela. Hayi. Short. Yeah, ayiphelela. It's short. Yeah. Short straight. Yeah. I feel. So inamploma nonke isikhathi sonke kanje. Yeah. So wena na imidi? Yeah, mina ngikhona imidi anginayo imidi. Wena? Yeah, imidi nginayo feri. Uspecific. Wena? Mina upalisa njalo. Palisa. Yeah. Bonke bahlala kayi? Yeah, bonke bahlala. Oh, etsatsi. So nesikhathi esingakanani ukusha no specific. Palisa specific. Oh yeah. Oh yeah, nesikhathi esingakanani. So zongilisa nokawa manje. Obvious ngithola. Ngine 6 years njalo. 6 years? Yeah, 6. So you've been rocking my brother for 6 years. Sekudala ndoda yo. Azange yenze something nje yakuchitele or aringena umjita akayi or something. Umjita Obvious. Obvious ngibuza ama question swear. Buza ama question. Azange. Unless if mina ngazi. Yeah, if we're not unless if mina ngicazi mara mina. Yeah. Hayi angizizwi. Next. So urating upalisa uyamthemba? Yeah, ngiyamthemba. So mthemba kanani? Loyana naye 9% impela ngimgayike. Ngeke imedi ngeke vele uyithembe because cheater. Yeah, cheat ngeke uyithembe cheat. Yeah, but imedi mfethu yazi yazi 9% ayitheni nini. I feel. Wena uthi specific. Yeah, so nesikhathi esingakanani? 2 years. Yeah, 2.5 years. So uyapush. Ngiyapush. So uyamthemba? Yeah, obvious. Oh, media. Yeah. So umgaye ngakhe wena? 100 out of 100. 100 ngeke ubhayisise lapha. Mfethu andisiya mfethu. Angiboni. Usishayile total wena. Ngishayile total. Unungena total ukhiphe nenkomo baba. Same time. Yeah.
Okay, bheka ngiso bafethu. Sizodlala igame manje ne. Igame. Yeah. Yeah. Simple game. Sure. Igame yakhona is called Best Friends Switching Phones for only 60 seconds. Whereby wena mgayipelasi, yena gayipelasi ngene kuma rating ngibheke ukuthi vayini. Simple, i-rating is simple. Obvious ngiyomacala, obvious angishayelani ngithi. Oh yeah. Angishayelani ngithi. Obvious 100%. Sure yeah. Yeah, uyivule lapho. Yeah, bafo. Come on. Sendisizini izini. Yeah, mnandi. WhatsApp. Yeah, ngena ku WhatsApp. Angena ku WhatsApp. Yeah, bhekirere igama le media yakho phela ubani? Palisa. Bheka uPalisa la. Akekho. Ngena ku rating, ngena ku dial. Dial sure. Yeah, udial number zakhe. Hayi. Okay. Ngena ugallery dobheka isithombe saka Palisa. Gallery. Analatisha ngethombe izipaya le. Izipaya ne. Siphumela. Azipaya ngiboni Okay, no kelwe ngakhi bafo. Ngena ku rating ku WhatsApp. Ubheka ku rating. Uspecific. Mangibona ngizomthola sa. Bheka rating type igama lakhe lapha phezulu. Akekho. Ngena ku rating ku dial. Ubheka inamba zakhe. Ngothi manamba ka sister lam la. Sister lakho. Sister lakho ngena ku WhatsApp ubheka sister lakho. Namaphepha lawo. Ebethatha ifoni. Thatha ifoni yakho ka. Sister lakho. Hello baby. Sister Ukhona undaba. Okho ubuza ngawo. Wena ngijwayela amasimba wena. Yini into zenzayo manje? Wenza Asibale yini into zenzayo pheka mfethu sister lami leli mfethu. Ngijwayela amasimba. Mais oh, Yini into yenzayo? Mais ngijwayela amasimba wena. Umngani wami ukhuluma ngokudlana la umngani wakho. Bheka yi. Bheka yi. Wazongijwayela wena. Wazongijwayela. Wenzakalani bafowethu? Lo muntu lona. Wenzakalani? Lo muntu lona mfethu ayithizwa mfethu lebo lelakini. Mais. Hey, mais dawo. Phumara. Wazongijwayela wena. Phumara. Sisi wami lo wena. Yazi mfethu ukuthi kunabantwana abayingaki wena ungazi udlusiswa omdala. Amdala na kanje. Hayi sisi wena. Ujwayela abantu wena. Ujwayela abantu wena futheke wena. Bafo, ipelasi yakho. Amgayile phela. Amgayile phela. Wazongijwayela wena. Wazodlusiswa omdala kanje. Wena wazongijwayela wena. Wenza kanje bafo. Manje ufuna ngibheka kanjani kusasa wena sani? Ngibambile. Ufuna ngibheka kanjani kusasa mfethu awungeke wena awungeke mfethu. Nayipelasi. Mais Esibala awungeke. Nayipelasi bafo. Esibala awungeke. Nayipelasi. Why umenza kanje? Ushisha sister lakhe. Singotiyana be. Ujwayela abantu. Wamenza kanje? Mana. Amethikisa life ini. Selafini. Mara sister lakhe. Mara sister lakhe. Ikazi lakhe. Ngiyakubona lapha Nayipelasi yakho. imlomo lapha kithi. Which means wena ngoza kumtshitha. Uze sister lakhe. Headphone yami sipha. Uyasuka mfethu ngisuka ngize kuye mfethu. Abantu. Hayi yami mara kusumeli yakho. Sister lami leli yami mfethu. Ufuna abantu bathini mfethu? Abaqazi. Abacavi kanjani? Into ongangitshela yona le. Mfethu ubeka kancane. Mara into ongangitshela yona le. Awambele yawo. Yo. Wamshela sister ba. Mfethu. Ujwayela abantu ukuthembeka kangaka sibali. Sister nawe every day. Sister Uzala lami. phakithi kanti unyonyobela sister lami wena. Sister lakho mfethu.
Umoshi pro cisha code. lento sibale yini manje Umoshi pro code lo muntu. cisha lento cisha lento Amano amorika nesister lakho mfethu. ngiringena lo kanjani mfethu Manje mina wakho ngiyangijwayela we ngiyangijwayela kwamele umlise. ngiyangijwayela we Hayi man. ngiyangijwayela we Mani bakancane. ngiyangijwayela we Mani ubeka kancane. Mani ubeka kancane. Ubeka kancane. ngijwayela abantu emsebenza Mara wa umenza kanje ba. Hayi sister lakhe yilo mfethu lezara yini. ngijwayela abantu Sister lakhe yilo lezara yini. Lenzeni? Sister lakhe Lenzeni? ngicela mphi mshimano Sister mako lakhe yilo. ngicela mphi mshimano Yeah. angaze ngijwayela amasimba we ungijwayela mphi mshimano mfethu hayi wena kacisha lento yakho wena ngijwayela amasipha mthuma mako Yo my brother. futhi tag wena noma unga 5 tag Hey bafo. sibale uthi kambani ka Manje zenza kanjani bafo? Ushali hayi sister. intona le ngijwayela amasimba le ngikhuluma nayo every day Yeah. ihlezi iza lapha kithi ngiyayiphakela manginganakudla kuwo uyangithola every day Yeah. mara into azongibonga ngayo le ukhoti sister wami mfethu yazi yimi first born Yeah. kulandele First born. ya ngiyi first born Yeah. uyangithola second born Wena? uyangithola ya kulandele first born isister Mm. kulandele athi bani ubhuti wami omdala Mm. uyayithola Yeah. umncane ma tshela amasimba lentona le bana ngitshela amasimba le Aish. ngibona ngiphathile manje Yo umoshile musi. Manje ngikhabathile friendship mfethu. iphelile kanje. hayi ngizomisa apho umuntu okanje mfethu Ubackstab. hayi Kuyimoshi pro code kahle. akuyemosha mfethu yini lento ayenzakala Yeah, vele uphume kuye bafo. same time mfethu Phila nenyoka bafo. Yo. hayi Ayi. Bafo. tshela abantu Ali bafo. Bamba yiba. khululeka Bamba njaya. Uba aphele crazy. bongekho bengiyibone la yini Yeah. uziqhubeka ngihlalela lesitulo Hey. Afeli. Ayi bafo. Ayi friendship iphelile. Ubafo umshayeli sister kayisu. Ayi bafethu kunzima. But anyway, it is what it is. Bafethu. Away. Sure. Yeah, big present.